ukuphahla akufani ukuphahla kuhlukile kumele wazi ukuthi mawuphahla uphahla liphi idlozi uyocela uyobonga noma uyokhala angeke uthi uyokhala uphahle ngendlela so uthi noma uyocela uphahle ngendlela so uthi noma uyobonga uphahle ngendlela so kumele ukuthi wazi ukuthi mawuyobonga uphahla liphi idlozi futhi uphahla kanjani ubiza kanjani ngoba usuku uyobonga kunamadlozi aspecific abekela ukuthi thina singamadlozi ukuthi ke manje siyasebenza bese silindele ukubonga kunamadlozi aspecific ukuthi thina singamadlozi wempi singamadlozi okulwa uma ngabe usenkingeni noma useyikolodini ezabantu omashonisa imali ayihlangana ubhadala ngerent nakho konke uphahla liphi idlozi lempi lelo elizokususa ke manje kunosizi alomgodi bomnyama okulo belwazi uphahla kanjani kube khona idlozi elokujabula elokucela nodumo nokubonga ukuthi mayokulela yophahla kanjani uyabona ngakho ke ugogo wakho uma ngabe bekaphila awumuntu wenkonzo wesonto adumisa athandaza nomoya wokuthula nomoya wokuzwana angeke ukuthi mawuseyinkingeni mawubhekana nezitha nezimbi bese uyophahla ugogo wakho uyokulola kanjani ngoba lo muntu loyo ushone vela umuntu olungile futhi umuntu olungile loyo kanti ke mangabe unomkhulu wakho beka umshawe esibhakela umuntu uphuma silwe uyakwazi ukuphahla yena mawuseyinkingeni kuze akulwele ezitheni zakho bonke ububi abantu abakwenza kuwena kwenzakale kubo still lo emkhulu loyo angeke umphahlele ukuzocela ngoba umuntu ongathi nokucela udina ngempi so amadlozi namadlozi khona amadlozi wempi khona amadlozi okucela khona amadlozi okubonga that is why bona sinempepho ehlukahlukene sinempepho yamfula sinempepho yamawele sinempepho yesiganga sinempepho yamanzi nakho konke lokho namadwala is because namadlozi othi mawashisela lo mpepho leyo kuze amadlozi specific for that thing obizela yona angeke uvele uthi uphahla ungazi uphahlala ini uphahlela bani kumele ukwazi ukuthi uphahlela ini uphahlela bani kuze uzokwazi ukuphahla idlozi elirelevant nento oyifunayo namhlanje labantu abasibeyaphahla abathola impendulo ingoba baphahla ngendlela wrong ukuphahla kulona icala mangabe uzophahla ngendlela wrong yamacala ethi ikhumbule ayinkinga nasixazululo kuze benkinga kusho khona isixazululo abaphila abantu